Advisor. Sanibona ku-part 10 la esiqala khona emzini kaKelly. Isikhathi uMars etshela abangani bakhe ukuthi uRandall ushitsha nentombazane ethiwa uPepper. U-Esperanza noNatalie bebuzana ukuthi igama elinjani lona leli uPepper. UKelly wathi nickname ebuka u-Alex wayeseshawa amahloni. It's a nickname. Ngesikhathi ekhala uMars ehambe eyohlala phansi, bemlandela uNatalie no-Esperanza bethi angaphatheki kanje kungelona iphutha lakhe. Ngesikhathi behlala naye kusofa uMars wayesekhala. Ethi uNatalie siphuma kuyona leyo nto yokujolelo sonke ngoba sila endlini ngaphandle ka-Alex. Makushiwo kanjalo uKelly wabuka u-Alex wayeseshawa amahloni. Ethi uNatalie, Mars ehamba emzini wakho ufike uthathe ibhodlela lewayini umphahlaze ngale khanda. uKelly ekhuza uNatalie embuza ukuthi wabanjani. Ethi useqala lezi zinto zakhe. Ethi uNatalie ukuthi iyangicasula indoda mayenza kanje bese kuba ngathi it's wrong thina abantu besifazane. Wathi u-Esperanza, Mars kufanele kumqonde ukhulume naye. Ethi uMars ngizokhuluma naye but ngisadinga isikhathi. Ethi ngiyaxolisa nokufika kanje ngiphazamisa i-meeting yenu ngedrama yami. Ngesikhathi bemkhuza bonke bethi angakhulumi kanjalo, bonke basesayidini lakhe njengoba bela. Ngesikhathi esukuma uMars ehamba bemmisa bethi angahambe nje, akaqala athi ukuhlala wahamba uMars. Esehambile uMars wayengayekile uKelly ukubuka u-Alex wayethula. Ngesikhathi uNatalie no-Esperanza sebethi nabo sebecabanga ukuhamba, baphuma bahamba bevaleliswa u-Esperanza benoNatalie beshiya u-Alex noKelly wayembuka. Wathi no-Alex ethatha isikhwama sakhe ethi uyavalelisa. Wathi uKelly awuyindawo wena. Wathi uKelly uMars ubekhuluma ngawo. Wathi u-Alex uqonda ukuthini. Wathi uKelly wena uPepper. Wathi u-Alex angikwazi uKelly ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uKelly ungaphiki Alex wena olala noRandall. Wathi u-Alex akusimina. Wathi uKelly wathi ngiboya ifoni yakho. Wathi u-Alex ngikunikeleni. Wathi uKelly khona uzoprove ukuthi ukhuluma iqiniso. Wathi u-Alex, Kelly umngani wami ngithembe mangikutshela. Wathi uKelly, Alex ngake ngenze ngathi angiboni mhlawumbe ngithuthisa izimpahla ngenifica indlela enanibambene ngayo etoilet ekubiza ngoPepper ngenze ngathi angibonanga. Ethi nebumper stick enamathiselwe emotweni yakhe ibhala uPepper. Waphika u-Alex ngesikhathi noKelly emthethisa bagcina sebethethisana. Ecasukile uKelly ethi uhlulwa yini pho ukunginikeza ifoni mawukhuluma iqiniso. Wathi uKelly ngithi letha la ifoni yakho njengamanje. Ethi mawuhluleka ukukwenza lokho-ke kushuthi ubungani bethu buphelile. Wathi uKelly ngithi Alex nginikeza ifoni yakho njengamanje. Wayikhipha u-Alex wayesekhala. Ayithatha uKelly ngathi sefunda wonke ama-messages ekhala ngokuthi Alex esibindi esingaka igama lakhe umseve ngoMrs Baxter. Ngathi esekhala u-Alex eqhubeka uKelly ethi kodwa Alex uthi umngani. Ethi u-Alex ngiyaxolisa. Wathi uKelly uxolisa kumuntu o-wrong. Wayiqala kanjani yona lento? Ethi u-Alex angazi yaqala kanjani. U-Alex esaqhubeka nokukhala ehlala phansi. Ekhala u-Alex ethi wangisejusa. Wathi uKelly ungalokothi wenze sengathi uyi-victim kule nto nibe nayenza nobabili. noKelly wahlala phansi ubuza ku-Alex ukuthi uBradley uyazini. Waphika u-Alex wathi akazi. Ethi uKelly angazi nokuthi ngizombheka kanjani uMars. Wathi u-Alex ngicela ungamtsheli Kelly. Wathi uKelly ungangifaki kule nto mina ngoba ngingena. Ethi ngifisa sengathi ngaba ngiyazi kwakuyazi nje lento. Wathi uKelly yenzeka kanjani ngempela lento Alex. Ethi u-Alex waqala ngehug ngesikhathi engibamba wangibamba kangabe sangidedela. Wangibamba esinqeni ngangasisusa isandla sakhe. Wathi futhi uRandall umuntu ohlezi esekhaya usebenzele ekhaya. Ethi nangalelo langa wayefike for ukuzo-check i-project la asebenzela kuyona efike emzini wami. Unkosikazi wakhe uMars esemsebenzini nomkhonyana wami uBradley semsebenzini ney'ngane zisesikoleni. U-Alex ethi kodwa nami ngiyayisola kufanele ngabe nganqaba kodwa kangingavumi. Ethi ngikukhumbula ukuthi wangikhisa sa-end up sesi-heavy sex ukuthi kanjani nami angazi. Wathi uKelly lento yeni sinesikhathi esingakanani. Wathi u-Alex 5 months. Wethuka uKelly. Ethi uKelly 5 months wonke Alex. Wathi u-Alex ngazama ukuthi siyiyeke lento. Wathi uKelly ungangiqambeli amanga Alex wayisenzeka namanje. Wathi uKelly kuzomela uyiqede lento njengamanje Alex. Wathi u-Alex angazi uzoyiqeda kanjani ngicela ungisize. Wathi uKelly ini. Ethi ngingakusiza ngezinye izinto hayi le wayiqalela kufanele uyiqede wena. Ethi walala nendoda eshadile qeda lento Alex. Wathula uKelly wabamba ikhanda wathi ingenzeki lento engiyicabangayo. Ethi ngabe likhulelwe ingane yakhe. Waphika u-Alex wathi cha akusiyona ingane yakhe. Wathi uKelly wazi ngani. Wathi u-Alex ama-date awameshi. Yibalile iy'nsuku engibe intimate naye ngibhekana kwikhalenda ayimeshi. Ethi uKelly uqonda ukungitshela ukuthi ulale nale ndoda ngaphandle kwekhondom. Wavuma u-Alex. Wathi uKelly kodwa yini lento engiyizwayo. Ethi uKelly namanje angi-understand ayifani nje nawe lento Alex. Wathi u-Alex ngingenza kanjani Kelly. Wathi uKelly ayikho i-advice engingakunika yona entweni ekanje ngoba wazi Alex kubuhlungu kanjani ukuchithelwa umuntu oyitshela ukuthi niyathandana naye. Wathi uKelly ngiyavuma Alex ngumngani wakhe impela kodwa this time ngisesayidini likaMars ngoba ngiyabazi ubuhlungu abhekene nabo kuyimanje. Wathi u-Alex uzomtshela. Wathi uKelly cha ngeke ngimtshele wena uzomtshela. Ethi bobabili noBradley. Wathi u-Alex kanjani. Wathi u-Alex Kelly ngeke ngikwazi. Wathi uKelly okay yeka kanjalo kodwa mhlala iphumela iqiniso uyisola. U-Esperanza noNatalie babethi iyabacasula lento eyenzeka kuMars esikhathi besemotweni ka-Esperanza. Ethi uNatalie nami bengingafuni ukukutshela nje izolo ebusuku ukugqekeziwe e-restaurant. Ethi boss yami ufuna kumina lo 3.8 wosuku la izolo. Ethi u-Esperanza nami izolo
izolo ebusuku u-Edward utholile ukuthi ngisebenza i-night shift, wacasuka wahamba wayongikhipha khona emsebenzini. Ethi uNatali umthetho wakhe yathanda ukukucontrola lo. Ethi u-Esperanza futhi ungitshela ukuthi uYolanda umshiyile manje ublame mina. Ethi u-Esperanza futhi uyitshela ukuthi ngisamthanda. Wathi uNatali kanti awumthandini. Wathi u-Esperanza cha ngimthanda. Wathi uNatali akekho phela inkinga uma umthanda, umuntu wakho wokuqala vele lo, ukuthi wayekuphula inhliziyo nahlukana nisangabuyelana. Wathi u-Esperanza into engiqakayo ukuthi u-Ed washintshiswa yini waba usathano nje ngoba wayengenje nakudala. Wathi kona-ke sebamnika ibheji lamaphoyisa seyitshela ukuthi uNkulunkulu. E-police station u-Edward wayexoxela amaphoyisa indlela okwakwenzeke ngayo esayisosha e-Iraq. Ethi mhla iy'ngane zama-Arab ayecabanga ukuthi iy'ngane zivulela ngenhlamvu yama-AK kule genge ayihamba nayo. Ethi sasala sababili sathunjwa angazi sasinda kanjani. Ethi lento ihlala ibuye emqondweni wakhe. Uthe esakhuluma wamenyezwa i-dispatch kwi-radio u-over. Ephendula u-Edward bemazisa ngesimo esiphuthumayo ekufanele besi-attend. U-Edward watshela uLushini ukuthi abahambe, wasukuma uLushini sebeyemotweni ka-Edward. Bahamba ngemoto, sebesemotweni uLushini wabuza ku-Edward ukuthi waba sempini isikhathi esingakanani seyisosha. Wathi u-Edward isikhathi eside. Wathi uLushini no ngiyayibuzela ngoba nami ngangisempini. Wathi u-Edward siyakubongela. Wathi uLushini kodwa kungakusiza ukuthi ukhulume nomuntu about lento owayibona use-Iraq. Wathi u-Ed ungibonile nje ngikhuluma namaphoyisa. Wathi uLushini angisho ukukhuluma namaphoyisa, ngisho ukukhuluma nomuntu onjenge-therapist noma kwi-professional level. Wathi u-Edward i-professional yokwenzani le? Wathi uLushini kwezinye iy'khathi kuyasiza ukukhuluma nomuntu okulelo zimo. Wahleka u-Edward mayezwa uLushini ekhuluma kanjalo. Kathi u-Edward ebuza ukuthi uqonda ukuthi kufanele ngiyokhuluma noRandall umngani wakho. Wathi uLushini angiyena umngani kaRandall mina. Ethi uLushini kodwa nganginaye umngani naye wayenenkinga ye-depression nama-flashbacks about izinto ayibona, kodwa waya kumuntu o-professional wasizakala. Wathi u-Edward okay siyambongela lowo mngani wakho, kodwa-ke mina akho nto engizoyikhuluma nomunye umuntu ngoba futhi ngiright angihlanye ekhanda. Wathi u-Edward Lushini awungazi futhi awazi lutho mayelana nami. Wathi uLushini kodwa u-Esperanza uyakwazi ngoba uyasho kuNatali ukuthi wawumuntu o-right washintsha all of a sudden, okungenzeka ukuthi washintshiswa yilezo zinto oyibone e-Iraq. Wathi uLushini usungatholi usizo ngoba nakho uhlanye. Wathi u-Edward Lushini impilo yami le nawe musukuzama ukuzenza umzali wami, awufocus ey'nkingeni zakho obhekene nazo ungiyeke. UMasi wayibuka amaphepha nama-print out ayesewaprinte out about ukuthetha kaRandall no-Alex wayibhalwe ngophepha. Ngenkathi ehleli uMasi ephuze iwayini wafunda wonke lawo ma-conversation. Emnyango wangena uRandall wayephethe lezo yimbali no-chocolate ayekade etshele uBradley ukuthi abakuthengela uMasi. Wangena uRandall watshela uMasi ukuthi ngiyazazi ukuthi bengingasakunakile kulezi iy'nsuku, ngithi angize nje ngizoxolisa nganazi iy'mbali engikuthengele zona nanayi present. uMasi wafunda le message yayibhalwe uRandall eyibhalela uphepha for ukuthi uRandall ayizwe. I love making love to you more than my wife. Eqhubeka uMasi efunda ethi phepha ngiyakukhumbula ngingakwazi nokukubona namhlanje ebusuku. Efunda uMasi ethi uzongifica endlini yamathuluzi ngizobe ngilikhanyisile ilight. Uzobe selele vele uMasi ngoba ngizobe ngimtshela ukuthi ngiyosebenza esikebheni sami. Wathi uyakhuluma uRandall wathi uMasi yima ungangiphazamisi. Eqhubeka uMasi efunda leyo print out yama-messages ayibhalwa uRandall nophepha. Ngenkathi esekhala uMasi eqhubeka ethi ngashada nomuntu oronga ngazi sasingabonani ingane before ngoba nalo muntu engihlala naye endlini uyangicika. Ethi uRandall manje usukwazi ukufunda into zami. Eqhubeka uMasi efunda ethi ngifisa sengathi uMasi angahamba sibe ndawonye. Ethi uRandall angikubelieve ukuthi u-invade i-privacy yami. Wathi uMasi nami angikubelieve ukuthi u-invade ifebe ngibe ngazi ukuthi ngishade nawe. Wathi uMasi ngitshele Randall ukuthi ubani uphepha. Wathi uRandall kusazosizaphi. Wathi uMasi usho ukuthini ngalokho? Ubusathane zonke lezi iy'nsuku itshela ukuthi mhlawumbe nginephutha noma khona engironke engikwenzile. Ethi kanti sonke lesikhathi wena ubhizi nalesifebe esiwuphepha engisazomfuna ngize ngimthole ukuthi ubani. Wasukuma uMasi wasondela ebusweni kaRandall wathi ubani uphepha. Who is Peppa? Tell me who she is! Who the hell is Peppa? I want to know who she is! Tell me who she is! You better face me! Tell me who the hell is Peppa! Masale ethetha ngaphandle uMasi ngenkathi uRandall eseyivalele ngaphakathi ebathroom. Mase semzini kaNatali uLushini wangena ngenkathi umfana wakhe esukume umbingelele. uLushini wabuza umfana omncane ukuthi uphuma wakhe. Wathi umfana ukhona. Umfana watshela ubaba wakhe ukuthi ucela amsize ngasamthing la ibhalayo. Wathi uLushini akakuthatha yena akhe ekamereni uzofika amsizele khona usafuna ukukhuluma nobhuti wakhe omdala. Umfana omncane wayethatha lezo zinto wahamba waya ekamereni. uLushini wasale ebuza kuJoe ukuthi uma wakho seyamkhulumisa yena waphika uJoe wathi cha. Wathi uLushini njengoba ngishilo ukuthi
ukuthi mnike isikhathi uzoba right. uLushini wathi kuJoyi, ngizothatha ubhuti wakho omncane nosisi bakho, ngifuna ukuyobashayisa umoya epaki later mase ngiphumile, ethi ungakwazi ukuhamba nathi. Wathi uJoyi, cha ngeke, khona into engisazoba busy ngazo. Wathi uLushini, izinto eziyini lezo? Wavele wathula uJoyi wasukuma wahamba. Uthe mayehamba uJoyi wafika wama-passage wathi, lalela Lushini, ngiyakubona ukuthi uzama ukuthi mina nawe sizwane kodwa ngeke ngikwazi. Ungena erumini lakhe uJoyi kuphuma uNatalie ezohlangana noLushini. Wathi uLushini, Natalie ngicela ukhulumise uJoyi ungamhlineli. Wathi uNatalie ukuthi ngisacasule lento eyenzekile. Wathi uLushini, ngiya-understand but ngiyakholwa ukuthi uJoyi akayitshontshanga le mali. Wathi uNatalie, mina-ke angimkholwa. Wathi uLushini, kungani ungamkholwa? Wathi uNatalie, ukuthi uyafana nobaba wakhe. Nobaba wakhe wayefika enza ubugebengu, wathi mayesebanjiwe abe umuntu ozoshintsha abe right, kodwa kumanje usejele, udonsa udilika jele. Wathi uLushini, ngicela ungayenzi leyo nto Natalie. Ngesikhathi besakhuluma uNatalie noLushini waphuma umfana omncane ebuza ubaba wakhe ukuthi useza yini. Wathi uLushini, okay ngiyeza mfana wami. Esehamba etshela uNatalie ukuthi ngiyakuthanda noma uhlanya nje. Wasale ehleka uNatalie. Ngasuka lapho uNatalie naye waphuma ngenkathi esehambe emsebenzini. Uthe esephumile uNatalie waphuma uJoyi ekamereni lakhe eqalaza ukuthi usehambe ngempela yena, wabona ukuthi akasekho. Wahamba noJoyi seyophuma ngomnyango. Wahamba uJoyi ngenkathi eyokhuluma noKhwani, buza kuKhwani ukuthi yini lento ayenzile ukuthi agqekeze e-restaurant ekusebenza khona uma wakhe. Wathi uKhwani, angikwazi ukuthi ukhuluma ngani, angiyenzanga leyo nto. Wathi uJoyi, it's either untshontshile noma uyamazi umuntu ontshontshile ngoba uyabazi abantu la emgwaqweni. Wathi uKhwani, kuzomele ubheke ukuthi ukhuluma nobani umfana omncane ngoba engathi usuyaphuma endleleni. Wathi uJoyi, ngabe iyona ndlela ukuthi ufuna ungibuyisele ebugebengweni for ukuthi ugqekeze la kusebenza khona uma wami ukuthi ngiphele lo msebenzi? Wathi uKhwani, ngikukhuzile mfana ukuthi khuluma kahle nami. Wathi uJoyi, ngithi nginikele 3.8 ontshontshiwe ngesikhathi sishaya uKhwani. uJoyi wathi esemshaya umlahla phansi waquleka uKhwani emfica ukuthi ephaketheni ube no-3.9. wathatha lo 3.8 uJoyi wamphotsela lo $100 wahamba umshiya kanjalo. U-Edward wayesehlanganisa abantu bakhe abathuma kuJulius ukuthi bayobulala uJulius ngenkathi ebatshela ukuthi bamqaphele lo muntu ngoba uyi-Colombian cartel. Labantu bamtshela u-Edward ukuthi akakhululeke ngaleyo nto, bama-professional killers bona. U-Edward wababuza ukuthi bazomtshaja malini. Wathula lo muntu wacabanga wathi hayi khululeke, indaba yaleyo nto soyixoxa late, sawushaya isipani thina. Ngenkathi sebehamba labantu abaqashwe u-Edward kwabe kufika uBradley embingelele. uBradley wabuza ku-Edward ukuthi wenzani yini into eyihlanganisa nalabantu. Wathi u-Edward, ngiyaxolisa Bradley mngani wami, ngeke ngikwazi ukukutshela ukuthi kwenzakalani. Wathi uBradley, ngithi Edward uzongitshela ukuthi uhlanganisa ini nalaba bantu. Wathi u-Edward, lo mfana wadubula umuzi wami, ethi kumanje unkosikazi wami uYolanda uhambile ungishiyile ngenxa yalo mfana wadubula umuzi wami. Wabuza uBradley ukuthi umfana muphi lo. Wathi u-Edward, ngisho lesilimo esijola no-Esperanza. Wathi uBradley, lo wamdubula emlenzeni. Wathi mina ngangimdubulela ukumthusa lo mfana, sengizothola kamuva ukuthi uxhumene nama-Colombian cartels. Wethuka uBradley wathi kanti wasukela umuntu okuma-cartel ebuza ukuthi ngabe isona sizathu esenza ukuthi ukhulume nalabantu engikufica nabo la. Wathi u-Edward, nami ngizama ukwakha ibutho lami engizovika ngalo ngihlasele ngalo. Ethi u-Edward kuze kwafika ubaba wakhe lo mfana wathi asixolelane nale ndodana yakhe, ethi into engeke ngize ngiyenze leyo nto. Wathi uBradley, ubaba walo mfana ukutshela ukuthi xolelanani wena kodwa awufuni ukukulalela lokho. Wathi u-Edward ukuthi akekho umuntu ongadubula umuzi wami. Wathi uBradley, awukubali ngani ukuthi nawe wamdubula umlenze? Ethi u-Edward, lokho akumnika ilungelo lokuthi usengaze adubula umuzi wami, kumanje uYolanda unkosikazi wami uhambile. Wathi uBradley, angiyithandi le nto engiyizwayo u-Edward, ngibona sengathi uyimbele ithuna wena. Wasuka lapho u-Edward wahamba. Wathi uBradley, asikaqedi njalo ukukhuluma ngale nto. Wathi u-Edward, sesiqedile Bradley. Mase semzini kaKelly wayefika emzini wakhe ngemoto, wayefica kupaka imoto kaTravis phambi komuzi wakhe. Wehla uKelly emotweni yakhe ngesikhathi evula ngemuva ethatha impahla ekade eyithenga. Wahamba uKelly waya ngasendlini la afica khona uTravis emlindile. Ethi uyambambisa uTravis. Wathi uKelly akahlukana naye, uzofunani la? Wathi uTravis, ngoba waphendula ama-phone calls ami. Wathi uKelly, vela ngifuna ukukhuluma nawe. Hayi usungahamba. uTravis wanikeza uKelly izimbali. Wathi uKelly, ngizozenzani izimbali, ufunani? Wathi uTravis, bengikhuluma noCallista, ethi besikhuluma ngoJustice, ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi manje sokuthi simtshele ukuthi angiyena ubaba wakhe. Wathi uKelly, okay. Wathi uTravis, awusungavele uthi okay kalula kanjalo nje. Wathi uKelly, ufuna ngithini? Wathi uTravis, ngiyakuthanda Kelly. Wathi uKelly, noma ngingayi-understand lento yakho kodwa sengike ngakuzwa kaningi uyisho, ngiyayibongela. Ethi sengiqala nokukhathala kulokhu ngiyizwa iphindaphinda. Wathi uTravis, hayi kulungile, ma ungasafuni ukuthi ungibone uzohamba futhi ngeke ngiphinde ngikubone. Wathi uKelly, ngingabonga kakhulu. Wathi uTravis, uneshoya lento oyishoyo? Wathi uKelly, 100%. uTravis wasuka eduze kaKelly wama wancika ngepholo ngesikhathi esondela kuyena uKelly ethi ngabe usuyakhala yini. Wathi uTravis, ukuthi awu-understand indlela engikuthanda ngayo nanokuthi ngibuhlungu kanjani ngale nto eyenzakalayo. Ethi uTravis, uyahluleka ukucabangela esayidi lami. Wathi uKelly, angazi
angazi noma usho ezifu wena walicabangela iside lami. Wathi uTravis ngalicabangela vele. Wathi uKelly walicabangela nini? Mhlawumbe ngalesikhathi umtshela ukuthi ucela kushade. Wathi uTravis, Kelly ngiyohlala njalo ngikuthanda, angisoze ngafisa ukukuphatha kabi. Wajikijela imbali phansi uTravis wahamba waya emotweni yakhe, wasala uKelly emile. Ehamba uTravis eyongena emotweni yakhe, uKelly esele embuka. Mase siye Burger Fast restaurant. Ufone indodakazi kaMr Kim wase-restaurant yayixolisa kuJackie benoNatalie ithi kwaba yiphutha lakhe ukuthi athi abaqashe uJoey. Wathi uJackie, mina nginandaba ukuthi nithini kodwa ngiyacabanga ukuthi uJoey akayenzanga lento. Wathi ufone nami ngicabanga ukuthi uJoey yenzile lento. Bethuka uma bebona kungena uJoey kuludele. Bethi Joey kwenze njani? Wathi uJoey nansi-ke le mali ekuthiwa intshontshiwe 3800. Wathi uNatalie kubuye intshontshile. Wathi uJoey cha ngiyithathe kukhwani ngifike ngamshaya ngayithatha. Wathi uJackie, Joey uthatha imali kwi-drug dealer walishaya. Wathi uNatalie buyisela le mali Joey. Wathi uJoey ngiyazi ukuthi ukhwani uyazi ukuthi uba uqhekezela. Wathi uNatalie, Joey uyabazi laba bafana bayinkinga kanjani, buyisela le mali. uJoey wathatha le mali wayinika ufone. Wathi ufone ngeke ngize ngikwazi uyithatha. Wathi uJoey ngiyakucela fone uyithathe ngoba uma wami uzolahlekelwa umsebenzi. Wathi uNatalie, ngithi Joey buyisela le mali kukhwani. Wavela suka uJoey wajikela ngale ethilini wafika wavula wayifaka phakathi. Wathi esethi uyahamba uJoey. Wathi uma wakhe uyaphi? Wathi uJoey ngekhaya. Wathi uNatalie ngeke ukwazi ukuyihambela wedwa, ngizofonela iloshini akulande bazokubulala la. Wahamba uJoey. Wathi semzini kaKelly wayehleli benoMarcy ngenkathi ethi uKelly kade kufika uTravis namhlanje wamshiyela iyimbali emtshela ukuthi usamthanda, ethi akafuni ngimzwise ubuhlungu, ethi uKelly ungayikholwa nje Marcy leyo nto. Wathi uMarcy ngiyayikholwa, kuyafana noRandall ngoba nawe bezenza i-victim mangimbuza nge-affair nayo nalo phepha wakhe. Ethi uMarcy uRandall uzewabaleka wayivalela ebathroom wahlala khona ama-hour. uKelly wabuza kuMarcy ukuthi utheni uRandall. Wathi uMarcy akukuningi akushilo ngaphandle kokuthi ngi-invade i-privacy yakhe. Ethi uMarcy ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani lo phepha. Wathi uMarcy mhlawumbe ungangisiza nje Kelly ngoba wena usebenza ebhenki, ngeke ukwazi ukungenzela i-background check noma ngibhekela nge-bank account yakhe ukuthi mhlawumbe imali uyispenda kubani. Wathi uKelly ikhona ne-account information akayisuspecta. Wathi uMarcy cha ayikho, nawe usekhulunyiswa inhliziyo ebuhlungu mhlawumbe uze-paranoid. Wathi uMarcy kodwa for sure i-nickname le, akekho umzali ongaqamba ingane ngokuthi uphepha. uMarcy wanotice ukuthi uKelly uyashalaza ngesikhathi embuza ukuthi uKelly yini oyaziyo. Wathi uKelly no Marcy angazi lutho. Wathi uMarcy pho washawa amahloni ngathi khona okwaziyo. Wathi uKelly angazi lutho mina Marcy, kodwa engingakutshela khona ukuthi bheka eduze. Wathi uMarcy kodwa ngiyaxolisa, ngenzeka ukuthi nami sengikhulunyiswa yilento engiphatha kwabe indaba kaTravis, nami sengi-end up sengiyi-paranoid. Wathi uMarcy Kelly ngeke msuthi umngani wami bese kuba khona into ongifihlela yona ngoba ngiyabona ukuthi ikonto ngifihlela yona yini oyaziyo Kelly. Wathi uKelly ngifuna ukuthi kuwena Marcy umngani wami and ngiya-enjoy ukuthi ube umngani wami, kodwa into engifuna ukukutshela yona ukuthi buka eduze. Wathi uMarcy awunginiki impendulo Kelly uma ungitshela ngaleyo nto. Wathi yazi kubuhlungu kanjani ukuthi nawe ungishiye ngi-confused kanje, ngikhohliswe uTravis ngesikhathi ekuchithele ekufihlela izinto, nawe usuzofihlela mina, ngicela ungitshele Kelly ukuthi wazini. Wathi uKelly okungcono Marcy ngicela ukuthi uma uphuma la endlini yami ubheke ngakwesokunxele sakho uma usuya kwakho, ufunde yonke imibhalo esuke iseduze kwakho ngakwesokunxele sakho uma usuya kwakho, ngeke ungayitholi impendulo. Esehamba uMarcy wamkhipha uKelly emphelezela, efika emnyango uKelly ebuka noMarcy ukuthi uzowubheka yini lo left, athe akawubuka unempendulo. Ngesikhathi uKelly emnyango ebuka uMarcy esehamba engavalile uKelly. uMarcy wasuke egijima eqeda ukufunda leyo bumper sticker esemotweni ka-Alex eseqonde kuRandall endlini. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this.
Rise on the beat.